Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. While sibhizi nendaba yonyazi kanye nesilo, sizama ukucacisela nokuhlukanisela abantu ama powers onyazi compared to ama powers esilo. Besicela ukuthi abasondelene nophakela umthakathi umfoka ndabandaba ke bamtshela ukuthi izinsizwa zaseGoli ziyakhala ngaye. Zithi uzama ukuzikhova, uzama ukuzikhova ukuzenza imkhovi yakhe. Zithi akasapheli, useyiphele endlebeni. Ulode efuna ukuyifaka kulento yakhe yobunsizwa ntontoni. Zithi insizwa ngeke zenziwe uphakela umthakathi zona insizwa ngoba zizinsizwa before uphakela umthakathi. Futhi zithi ezinye zazo ukuthi aziphaphi kodwa kahle kahle zizinsizwa ngaphezulu kwaphakela umthakathi. Zithi insizwa ngiyibuzela ukuthi uphakela umthakathi ukusiphi isikhundla ukuyiphi position ezinsizweni iphelele. Ngoba nokusasikhundlanyana ayenako laphana kwela kubo kwaMandlakazi waphucwa kona wademothwa akaseyena umdidiyeli webutho la kwaMandlakazi. Zithi ke insizwa noma kuthiwa ubeyilo ubesayilo lelo butho la kwaMandlakazi pho zingenaphi zona ngoba azizona ezakwaMandlakazi. Lisho njalo ibandla lithi uphakela umthakathi uze ahambe lilawula yonke indawo nje. Zingenaphi insizwa ekungezona ezakwaMandlakazi uma uphakela umthakathi ewumdidiyeli webutho lakwaMandlakazi. Zithi insizwa zingenaphi pho zona lapho. Uma ngabe uphakela umthakathi ezibiza ngomholi, zithi insizwa zifuna ukwazi ukuthi umholi sibizwa ngani isikhundla sakhe ngoba phela sonke isikhundla sokuhola sinegama sine-title. Umbuzo uthi uze ube yileader nje uzibize ngomholi ezinsizweni. Sibizwa ngani esakhe isikhundla ngoba awuyena umdidiyeli wezinsizwa zikaZulu isizwe sonke. Awuyena futhi induna yezinsizwa. Futhi awulona ngisho isekela lomdidiyeli noma lenduna yezinsizwa uZulu wonke ehlangene. Zithi insizwa ngoba ukhona umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Zikhona induna zezinsizwa igodi ngegodi, indawo ngeindawo. Ukhona uPrime Minister undunankulu okuyena owengamele izinduna zezinsizwa kanye nabadidiyeli bamabutho. Akhona amakhosi ekuyiwona aphethe zonke izakhamizi zakwaZulu. Zithi ke insizwa ngiyibuzela ukuthi wena mfoka ndabandaba sithini isikhundla sakho kuzo zonke lezi ikhundla zabaholi ezibalekayo kwaZulu. Kuthiwa wena sithini esakhe isikhundla nanokuthi wasinikwa ubani nini kuphi ngoba isikhundla owawukade uthi unaso kwaMandlakazi wademothwa kuso wasuswa ekubeni umdidiyeli webutho kwaMandlakazi. EGoli ke insizwa zithi ziyakhathala manje uwena, zithi usuyisimbela mbela usuliphele endlebeni. Sizwileke ukuthi uplane nokuyibribe insizwa zaseGoli, uyithembise ukuthi uzocaphuna laphana emgodlagodleni wakho owakhelwe uRamaphosa ebese uthengela insizwa inkomo uyihlabise. Sikuzwile lokho ukuthi uplane
ukuhlabisa insizwa uyibribe ngenyama yeinkomo oyithenge ngemali oyicaphune laphana emasendeni kaRamaphosa. Zithi-ke insizwa mfoka ndabandaba, insizwa zona zihlangene nokuxosha ama-illegal foreigners nokuqeda ubugebengu zilekelela uhulumeni eSouth Africa. Azihlangene nge-agenda yakho oyibiza ngokuthi wena manje umholi weyinsizwa. Zithi insizwa azikwazi wena ukuthi uzihola ngasiphi isikhundla futhi uzihola nje uzibhekisaphi, ngoba insizwa mayihola amabutho induna mayihola insizwa nabadidiyeli behola amabutho basuke bewabhekise emakhosini, amakhosi ewabhekise esilweni. Zithi azikwazi wena insizwa ebuholini beyinsizwa, kodwa ziyakuhlonipha ngoba phela ungenye yeyinsizwa ebuthweni, kodwa azikwazi wena njengomholi. Zithi insizwa zikwazi njengensizwa enye. Bengithi nje angidlulise lo myalezo kuwe mfoka ndabandaba ukuthi engathi insizwa usuthanda ukuzima la. Engathi usuthanda ukuzima la nalento yokuthi uyithembisa igoli lonke insizwa koKatlehong ukuthi wena uzoyihlabisa, uyithengele inyama, uyithengele inkomo, uyihlabise ngenhloso yokuyijoyinisa kulento yakho oyibiza ngobunsizwa ntontoni, ukuze insizwa zizwe ngawe, zibe imkhovu yakho, zibe zincela mthondo zakho. Zithi insizwa ziyakhathala ilonto, aziyingeni lonto yakho. Kusho ibandla leli engikwaziyo mina ukuxhumana nalo. Alisho lonke ibandla ngoba angikwazi ukuxhumana nalo lonke, kodwa leli engikwaziyo ukuxhumana nalo ibandla liyakhala ngawe mfoka ndabandaba. Angazi-ke mfowethu, awuyibheke leyo ndaba leyo, awuyibheke leyo nto leyo mfoka ndabandaba, ukuthi lezi insizwa osuplana ukuyikhova wena uthi uzoyihlabisa neyinkomo ngoba ufuna zibe ngaphansi kwakho, zijoyine lento yakho yobunsizwa nobunsizwa esingayazi nayo ukuthi isho ukuthini futhi ibhekephi. Ngoba phela wena asikuboni uyinsizwa eyazi ngobunsizwa nje bonke kuphelele, asikuboni wazi ngobunsizwa, sikubona nje uyinsizwa eziphaphelayo nje ehlezi iqimbile iziphaphela izwe lonke. Okunye kuhle okwenzayo, okunye kuyayibhedela nje, uyabo. Okunye okukhulumayo kuhle, okuningi okukhulumayo okunye kuyayibhedela nje. Sikubona nje uyinsizwa enjalo nje, enokubheda nobuhle futhi njengeyinsizwa zonke. So insizwa-ke zithi ziyakhathala nguwe mfoka ndabandaba, engathi sewuzima la kakhulu. Zithi usuyisimbelambela, usuyiphele endlebeni phecelezi, usuyisicefe eyinsizweni. Zisho njalo-ke insizwa. Thank you. Yeah, yes, like South Africans are actually starting to see Uphakelwa Mthakathi for who he really is now, which they were not seeing his true colors for the longest time, and now they're starting to open their eyes. But unfortunately, it's way too late now. The damage has been done. Yes, there is no more going back. Even if people can call him out, even if people can say whatever they want to say, but truly speaking, the damage has been done. There is no more going back. Okay, we just have to face the consequences, the side effects of our actions, and take accountability. Yes. Here they are now asking him, like, who gave you that position that you think, when you are the man and all these other men are not men enough? Which, guys, we have been saying this for the longest time. Why is Uphakelwa Mthakathi beating other men on the streets? Why is Uphakelwa Mthakathi saying things like, there will be no, like, there is no any man who can beat him? It's like he knows everything. You can't tell him anything. Why is he doing that? Especially this part of beating other men, like beating a grown-up man. Who do you think you are? Why are you doing that? And there is a man that I saw saying that there is no man in this world who would want to be embarrassed like that in front of people. And I agree with that man. I agree with him 100% because men have got ego. And for you to
doing him like that in front of so many people, and people are here now laughing, and like it's just a lot. It's just a lot. Who do you think you are? Why are you beating other men like that? Why are you embarrassing other human beings like that? That was not good, Shem. But I thank God that people are now starting to see that. Their eyes are opening slowly but surely. Everyone will see these leaders for who they really are. Because, guys, so many of us, we have been telling you. We have been saying this from the beginning, guys, to say, nah, this is not it, because we are human beings. It's not good to watch other human beings being embarrassed like that, being stripped away. Like, guys, it was not good. Like, no, I don't think I'll enjoy watching a pregnant woman being chased out of hospital, watching another man. I'm a woman, but I would never watch another man beating another man for no reason and just sit there and say nothing. No, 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 no. That's not how human beings must be. We have to respect each other.